Lapha kusemijondolo yase Khanana eCato Manor. Ingaphezu kuka-100 imindeni ehlala lapha. Le ndawo iyenye kweziningi ezinamalungu enhlangano yabahlali basemijondolo. Kodwa izakhamizi zithi ukubulawa kwabaholi benhlangano kubashiya benovalo futhi bezibona bengaphephile. uAyandangila kanye noNokuthula Mabaso bebengabaholi kule ndawo. Babulawe ngokudutshulwa ezigamekweni ezehlukene ezinyangeni ezimbili. uMabaso ubengusihlalo wophiko lwabesifazane endaweni. Umndeni wakhe umchaza njengomama onothando, obewuthanda futhi ethanda umphakathi akuwo. Kunama dispute under i-community esikuyona ngokwe situation esiphila ngaphansi kwayo, nangezinto esizenzayo la ngaphakathi siye sateknishwa. Inhlangano yabahlali basemijondolo ithi ube umholi ongasabi lutho. Le nhlangano ikholelwa ukuthi ubulawe ngemuva kokuthi ebone kubulawa umholi wentsha uAyandangila. Mabaso ke wabona okwenza uNokuthula, wakubona okwenzeka ngaleso sikhathi leso, so wayizoba omunye wama state witnesses. Le nhlangano ithi isilahlekelwe amalunga ngo-23 abulawe eminyakeni eyishumi, kodwa mabili nje vo amacala aphothuliwe. Amaphoyisa athi akukaboshwa umuntu ngalesigameko. Londegade SABC News eThekwini.